Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Sembu season 8 esikulindele. Nayi ke dade ubuza uthi abakhongi or abagqokisa. Kuleya promo kunalo ogqokiswa uMacele nosisi wakhe. Eyabakhongi ke kwipromo yakuThando Sembu angazi. Kodwa okhona uSne uhleli phansi kukhona labo sisabambozwe ngamablanket angithi kuyayisho ukuthi imuphi owenu la okunemali khona ephansi okhombisayo ukuthi imali le yokulobola ukuthi ke uSne ukanye nabakhongi angeke ngazi ukuyiconfirma leyo manje season 8 ungakafiki o uSne usendlini because lana kukaMacele kuzolotshelwa kaCele. Nganibamba ukuthi anilaleli nina ivideo. Leza zindlu vele akusikhona eZombe because ukulobola baya kubo kwentombazane. Nokugqoka ke sengichaza ngesiZulu. Angithi manje sekunalento ukuthi kufike kube kulotsholo kushiye kube nezinkomo mase kubuye kube khona ilobola celebration kube kitende mase kuthi makukhona aunti oma begqokise ke intombazane yakulelo khaya. Lona ke abamgqokisayo ngoba uphakathi kaMacele nosisi kaMacele asimboni ubuso kodwa bambopha ekhanda. Ingakho ngithi loyana ubani and usisi kaMacele kena ungenaphi maku number 5 umbuzo nje wethu ababuka TV show because uMacele ukuyomela umseleko yes uyaqualify because uwakaMseleko noSne uyingane kababa umseleko kusho uSne ukhona. Abakhongi aqaqa kanti la kuSibindi kwizingane zesithembu egudla ngala okuthengwa khona izinkomo nezimbuzi wayehamba nobaba kucacile ukuthi yibo abakhongi bakhe. Into ayisho kuSibindi wathi ngizolungisa icala lami lokuthi ngashaya intombi. Iyona futhi indlela engifuna ukushada ngayo as if uyakhokha kuyalotsholwa because abantu ayekhuluma nabo obaba abadala abaze bathi ke bona into enhle umshado bekhuluma noSibindi kwakuyipromo ya season 2 izingane zesithembu. Yingakho ngithe mina esibuka nabo uthando lesithembu nezingane zesithembu anihambe niyongibukela ukuthi ayifani yini le promo ngoba season 2 kwezingane zesithembu uSne uyakhala ngoba uxabene noBandla. uSibindi ukhuluma ngokulobola, ukhuluma ngomshado, ukhuluma ngonhlawulo. Umseleko utshela uSibindi ukuthi sithathe isithembu mawusifuna okhombisa ukuthi uzomeseka. Basinikeza umqondo ukuthi already uSibindi ready nale jini. Mase kufika season 2 uphelile uSibindi akalobolanga uhlawule nje i-ex yakhe ngoba wayethole intombi nto. Kwaphela lapho omusha ofikile uNosipho Cele naye wagcina emtshele ngeenkomo begudla ngasolwandle yaphela lapho. Lo season 8 wakuthando lesithembu usufika noMakhwela. Eyamakhwela ke ngisazoyifuna ngicinge ku season 7 ngoba ku season 7 ngisayobuka ukuthi loya sisi loya wathi Mthombeni sekuphelwa sekuqedwa ngoba phela mabeqeda baqeda ngakho ukuthi number 5 ukhona ebuye kuthiwa akekho ngoba na season 6 bathi kodwa ukhona akekho ngoba kuyi-official girlfriend. Awuthi ngikuhlukanisele kobuzile uMamtolo waba yi-official girlfriend, uMakhwela ilo ovela kwipromo ya season 8. Ukuthi indaba yamakhwela ke ithini isiyofika nawo useason 8. Lana ke abakhongi bengibuza ukuthi uMacele sewumkhongi yini. Bathi ke kodwa ke uyaqualify ukuba umkhongi ukuthi asazi ukuthi uyena. Kodwa mina ngithi uMacele lo wasesipark, uMacele lo onendlu yakhe ehlukile ocukelwa izinyoni akakwazi ukuthi engajabulela unumber 5 kanje benosisi wakhe. Yileyo nto ke sesifaka iquestion mark ukuthi kanti uMakoti lo yimuthi. Mase kuthi ke ngoba season 8 bawenzela ukuthi abantu bebukele TV show kufike kwavela uMacele ehleka nomakoti wakhe bebopha iduku lonkosikazi sekuzovela uMayeni ekhala kwenye indawo. Angithi manje bazama ukuthi belinke lento ukuze sifune le drama lengekho sithi khona ngoba masifunda into abayibhalile ngo season 8 ukuthi uMayeni uzizwa e-isolate. Umayeni uyasidelana manje omunye usengathi 1+1 is 2 kanti
Lo makoti lo ojabulelwa uMacele abe unumber 5, uMacele enelisti yezinto ayibekayo because uMacele uyasho ukuthi yena izinto zalapha eMzumbe akahlangeni nazo usesiphakhe, futhi unumber 5 uma engena uye eMzumbe akazile kuyena. Yikho nje vele ethi anginankinga. Hayi bo, cha siyababaza ukuthi uMacele ngempela ngabe sejabule kangaka ngonumber 5, nala asho khona uthi mayefika unumber 5 ngiyojabula kakhulu. Pho usisi kaMacele, nina-ke nithi ngeke nihambe niyobuka lo abamgqokisayo. Senginibalelile-ke guys, uma kade uqeda ukulotsholwa kukho no-anti nomama, zikhona iy'ngubo abagqokisa zona njengokuthi umakoti wabo. Uma kade kuwumembeso futhi kukhona iy'ngubo abagqokisa zona, nangomkhehlo futhi zikhona iy'ngubo abay'phathela umakoti. Ngizomfakela-ke lezi y'ngubo niy'bone, kuba amaphinifa kodwa phela kuba yilawa, hhayi lawa alula yabo, leyo athaye nje umakoti neduku nomhlonipho. Isikhathi esiningi-ke manje sekulotsholwa kubekwe netende. Uthi kumakoti esephuma-ke sike sibone nje ko-TikTok uma uphithizela izinto sekwenziwa indlela eseyenziwa yamanje. Uthi kumakoti ebonakala ebese egqoke leyo matching bani yakhe nomkhwenyana, size sibone ukuthi umakoti yilo. Kodwa loya mina ngibona ukuthi umakoti kabhuti kaMacele, okamalume, okukacele. Ngoba usisi kaMacele yena uyagamanxa phela, sesiyahleba nje. Usisi kaMacele naye sengaze kukho noma yena. Kodwa phela-ke ngoba ipromo ikhona indawo la okubhalwe khona ukuthi umayeni bayam-isolate-a, uzizwa sideline. Mhlawumbe kungenzeka-ke ukuthi ngempela uMacele uthe akezwe usisi wakhe bengamele le ndaba ka-number 5 ngoba umayeni akayishayi ngayo. Hhayi-ke asazi, shuthi sekuwocele bebambisene nomsiliwu ngoba usile ukhona. Okwendlu-ke negceke nkosi yami anisangi-correct. Amalobolo angithi vele iy'nkomo ziyaphuma, baya kulela khaya esingalazi. Umembeso futhi uya kubo kamakoti, umekhehlo futhi kukubo kamakoti. Yingakho bengisho ukuthi hayi bo, eMzumbe izindlu zakhona ziyelo, lezana azikho yelo. Wegazi ngiphandle ngilungisa indaba yomlilo, noma nizwa kuvunguza umoya, ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Thank you so much for love and support. Bye.